Ukugqokwa kwesifonyo manje sekuwumthetho kanti ke labo abazowephula bazothweswa icala. If we are convinced that there is still non-compliance, that is the next league that the government will take to then criminalize altogether the non-wearing of mask in public. Njengoba zilokhu zenyuke njalo izibalo zabantu abahaqwa yigciwane icorona kumisiwe nokuthengiswa kotshwala. People are allowed to drink alcohol in private, inside their homes or their yards, but not in public spaces or pavement or in their vehicles. Law enforcement officials have been instructed to act resolutely to enforce compliance with the regulations, arresting those who breach the regulations and ensuring that they are successfully prosecuted. Convictions will result in either fines or jail terms, depending on the discretion of the court. Kusenjalo sekukhululwe iziboshwa ezingaphezulu kwezinkulungwane eziyisithupha njengengxenye yokunqanda ukubhebhetheka kwaleli gciwane emajele. Zibalelwa ezinkulungwaneni ezintathu namakhulu ayisikhombisa izibalo zabantu asebehaqwe yigciwane icorona emajele. Kulezi zibalo izikhulu zamaphoyisa zingaphezulu kwezinkulungwane ezimbili bese kuthi iziboshwa zibe ngaphezulu kwezinkulungwane namakhulu amane. The department is also making progress in terms of placing low-risk inmates on parole as per the parole dispensation announced by the President. UNgqongqoshe ugcizelele ukuthi umuntu ofisa ukuba ngaphandle nakuba sekwedlule umthetho wewashi kumele abe nencwadi emgunyazayo kanjalo nalabo abafisa ukuvakashela kwezinye izifundazwe.